uNkulunkulu akakulonde kubusise kukona konke okwenzayo uma kube impumelelo. Inamba esenza kuphela kusona ekuseni ka5 ntambama ungawasebenzisa ama-SMS, ungawusebenzisa WhatsApp, bingelela, cela uma ufuna ukuphendula lokho sokubuza. Introduce lawe ungangibuzi igama mina, ungaqale uzishowela iloko kubalekile. Namhlanje sibheka la uPhephelo Majozi uthi uma uliphuphele ngene egcekeni liwisa wonke umuntu ukhuluma ke ngokhozi. Phephelo Majozi noma Phephelo Majozi into ebalekile ukuthi uthi sawubona ngicela ukubuza uma uphupha ukhozi lungene egcekeni liwisa wonke umuntu asisibona abangani futhi asoze saba abangani, so i-approach is very important ngasakwethu. Nake singakusho yini ukhozi? Ukhozi is an eagle in English. Should yini eagle ukhozi? Yini ukhozi i-eagle. An eagle is ukhozi in isiZulu and eagle in English here. So number one, ngokujwayelekile uma uphupha ukhozi sesithathe njengophawu uma likuhlasela noma hlasela nje abantu, ngoba lokho kukhomba ukuthi kumele uqaphele kakhulu ngoba kungenzeka usuke uthunyelwa ngezilwane. Omunye ngathi ke suke uthunyelwa mhlawumbe ngempundulo, kodwa sekukhomba ukuthi kunalezi zilwane noma kunento eyimimoya emibo sokuthunyelwa ngayo. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ukhozi kuba uphawu uma likuhlasela noma kuhlasela abanye abantu, ngoba lokho kungaphinde kukhomba ukuthi kungenzeka usuke uzobhekana nolaka nempindiselo kaNkulunkulu ngenxa yeziphambeko zakho. Uyabona? So kungenzeka kunabantu abazokuvukela kodwa bededelwa uNkulunkulu ukuthi bekuvukele wena ngoba uNkulunkulu eziphindiselela noma ekhombisa impindiselo nentukuthelo yakhe kuwe ngenxa yokuphambuka kwakho. uHosea 8:1 beka icilongo emlonyeni wakho onjengokhozi wehlela indlu kaJehova ngokuba ke beqile izivumelwano sami baphambuka emthethweni wami. 3, ngokwesintu uma uphupha futhi ukhozi kungaba uphawu uma likuhlasela, lungabuye kuluchaze ukuthethiswa isidalwa sakho ngenxa yentukuthelo nokungenami kwaso ngawe. Nabona ukuthi number 4, futhi ke uma uphupha futhi ukhozi kuwuphawu uma likuhlasela noma hlasela abanye abantu, lokhu kungakhomba ukuthi kunomuntu ononya nonenzondo ozokulwisa azama ukukukhaphela noma ozokuvukela ezama ukukukhaphela. Ngaba umuntu mhlawumbe ozofika ihlasele ezama unikhaphela ekhaya noma ezama ukulwisa ekhaya noma la usuke ukhona khona. uDeuteronomy 28:49 uJehova uyakuthumela isizwe sivela kude ekugcineni komhlaba njengokundiza kokhozi, isizwe ke ongaya kuqonda ulimi lwaso. Kanti uJeremiah 49:22 bheka onjengokhozi uyakukhuphuka andize elule amaphiko akhe kulibhosira, izinhliziyo zamaqhawe akwa-Edomi ziyakuba njengenhliziyo yowesifazane onemhelo. Jeremiah 48:40 ngokukusho kanje uJehova uthi ke bheka uyandiza njengokhozi elule amaphiko akhe kuMowabi, imizi inqotshiwe nezinqaba zithathiwe, inhliziyo zamaqhawe akwaMowabi ziyakuba njengenhliziyo yowesifazane. So besibheka la ukhozi uma luhlasela, uma lulwa. Siyabonga. Be blessed. Siweni